sesijolile lesikhathi sesijolile akukho lula nje kanjalo nje nami bengisahlela zona lezo y'celo ukuthi ngibe nendlela yokuthi ngichazele lo muntu ukuphapha kwakhe-ke usisi wami omncane njengoba nje lapho nje kuyimanje angazi ufunani lapho uhlanganaphi sokuqala ney'ndaba zami. Cha phela usisi wakho usume nje umuntu onozwelo nami futhi onosizo futhi nawe ufuna ukusiza mina nawe ukuthi sikwazi ukuthi siphile impilo yoqiniso yabo hayi ukuthi ngoba eze la beze ngokuthi mhlambe khona mhlambe uyapha kanjani no uzosiza nje ngithi mina bezokwazisa mina ukuthi umuntu nani wayi kumele kube uyena okwazisayo mina sisithola naye phela ubeka-ke naye-ke vele nami ngiyobe seshilo-ke ukuthi nginomuntu wami nginey'ngane nani. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo nabathandi bayo iBlack Life TV Plus. So today is vashela udadewethu nakanjani khona lento esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayiveze iphumelo balo kuyena leyo muntu lo acela ukuthi alandele yena. Ngixolela kakhulu ngevoice yami angakabe right kahle umkhuhlane ngiphathe ngizoba right kungesikhathi singanani. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sabona kanjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Amahle Dzanibe usuka kaMashu. Obani uDzanibe manje? Manqulu. Oh okay. Uthe usuka kuphi? Ngisenziwa kaMashu. Mashu, okay. So ngicela ukuthi fahla kancane impilo yakho la usuwakhona. Ukhuliseke kanjani? Ukhuliswa abazali baba uthube bamsene noma bekoyedwa noma mhlambe bekwama grandparents? Ngikhulele ekhaya elinemfudumalo ngendlela yesimanga ngoba ekhaya besihlala kukhona uma nobaba. Ubaba bekumuntu athola amatoho lapho nalapho kodwa isikhathi esiningi ubespend ekhaya. Oh okay. Basaphila abazali? Bayaphila. All right. So ngicela sivele sihlakele-ke phezu kodaba ungichazele ukuthi uze ngani. Ungiqale nje ekuqaleni size sifike kuvutha ndaba. Mina la siswami nginenkinga yasiswami umdala. Sithe mesifika la eThekwini yena ube umuntu ozofuna amatoho omsebenzi. Mina ngayingane ezofunda isikole. So sithe mekhamba ke isikhathi ke usisi wami wathola umuntu boyfriend ekubeni unomyeni ekhaya banezingane banomuzi. Oh okay. Yeah. So ke usisi wami mayithola umuntu la eThekwini ubaba wekhaya lakhe baba wekhaya la isuka khona wazi ukuthi uyasebenza kodwa yena usefika la wenza ubunye. So nginenkinga la ngifuna ukuxwayisa uboyfriend mayelana nalento ayenzayo ngingazi noma uyazi ukuthi usisi wami uganile unomuhle usisi wami igama lakhe naye wakaDzanibe. Oh okay. So ngifuna ukumbuza mhlawumbe noma ukumxwayisa ngokuthi usisi wami la isuka khona unezingane uganile futhi unomuzi. Angazi noma uyazi ukuthi usisi wami unomyeni. So okay. Bengifuna ukuthi mhlawumbe mekukuthi bengakutholi ngoba isifiso sami ukuthi ngizolungisa isimo. Ngoba ubulo ubusibari wami umuntu oshayela amatekisi njengoba wazi ke nawe ukuthi abantu bamatekisi abadlali. Yebo sisi wami. So uMadzanibe waba isibongo? Kanjani isibongo uDzanibe uyena uDzanibe isibongo? No ngisho usibari wakaba bashadile noma lobolile washiya kanjani? Bashada yebo. Wakabanike isibongo? Wakashezi. uMadzanibe Shezi. So mhlambe uke wahlala naye phansi uMrs Shezi umchazele nje ukuthi okay uyakhumbula ukuthi ekhaya usuke umuntu kanjani uzokwenzani la kodwa usuwenza okunye ngabe unabo yini unalulwazi lomgozi lwento eqala njengamanje noma awukazi uyazibukela nje awukazi wazakhuluma naye before awukazi uzomxwayisa awukazi nje wambuza lutho? Seke ngambuza mayelana nokuthi uyakhumbulani ukuthi ekhaya ushiye izingane nomyeni wakhe. Impendulo yakhe kwaba ukuthi siseThekwini la yena akaboni. Okay. Shuthi ngalendlela akazi ukuthi akanaso isiqiniseko ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe umyeni wakhe losekhaya angathola ukuthi yena wenza ubuhoshosho ngalendlela. Ubaba Shezi kuyenzeka avakashe endlini la ehlala khona uMrs Shezi? Ubengakaza avakashe ukujwayela ukuthi kube uyena umakoti wehlaya ekhaya. Oh okay. Ubaba Shezi unazo nje lezi zinto zokungena ku social media unakho ukulandelela nje? Yena akandile ku social media ngoba usewubhuti nje usethe ukukhula. Okay.
so okungenzeka okungabi lula ukuthi le video ifike kuyena. Ivalo lami ilona ukuthi what if uyabona noma mhlawumbe bayamtshengisa abantu abaseduze naye uyazi-ke again into nje iduma nge-second ukuthi hayibo nakho ukukhulunywa kanje la akuwena yini lo ushezi lokhulunywa ngayo awunalo uvalo ukuthi ngenza abone le video. Kungenzeka abone ngoba phela ko-social media sekwangena ney'ngane ey'ncane angeke kube nesiqiniseko sokuthi ngeke aze ayithole leyo nto leyo ngeke aze ayibone ngoba nomakhelwane angamtshengisi ividiyo umngani wakhe since ivele umuntu odumile waziwayo nasemarenki kungenzeka agcine etholile angeke sikwazi ukuthi simfihlele okunongona phakathi kugcine uzoluthola iqiniso. Usekwazi ukuthola isikhathi sokuhlala phansi-ke no-boyfriend-ke ka-Mrs Shezi? Isikhathi Uyamazi umuntu onjani? Hayi angimazi ukuthi umuntu onjani ingakho. Okay. Mawumbuka usisi wakho indlela mhlawumbe semathandweni ngayo uyakwazi ukulalela ukuthi hayibo khumbula phela ukuthi wenzani manje wena usuganile nani noma usemathandweni ngale ndlela ukuthi akezwa ukuthi noma uzama ukukhuluma naye njengoba uchaza nje ukuthi usekwazi ukukhuluma naye. Sisi wami lo muntu usemathandweni ngale ndlela ukuthi usekhohlweni ukuthi uphumaphi usekhohlweni ukuthi ushiyeni emuva. Ibhomu ngempela leyo. Inkinga. Ithi ngimlandeke ubhuti ukuze sizokwazi ukuthi sikhulumisane naye ngingazi naye noma uzosizwa noma cha. But ngiyabonga kakhulu indlela otshengise ukumthanda ngakhona usisi wakho. Uba nendaba yokuthi ulandelele ukuthi hayibo ayiphele lento ayenzayo. Uvalo lwami lusekuthenini kodwa mekwenzeka kubabushezi abona le video. Kusephakathi kokuthi usisi wakho angalimala kuphakathi kokuthi usibandi lo umusha angalimala naye but at least uzamile. But-ke ithi ngimlanda sikhulumisana naye. Ngisindezele. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika eBlack Life Traditional Pharmacy asakhona ama-products. If kuwukuthi ikhona isifo ogula ngaphansi kwaso ngicela ufone ku-062 219 7748 ubuze ukuthi ikhona yini into engakusiza. Sawubona kunjani? Siyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi nesibongo nala usuka khona. Igama lami ngulungelo wakamlambo engisuka khona kusuka kaMashu ngihlala la eThekwini. Amakhaya ami isempangeni esigodini sasobuka. Okay, mina ngumamtolo ngandlela. Uyamazi sisi ngihlala naye? Ngiyamazi sisi. Umazi kanjani? Umazi lapha? Ngimazela kaMashu yahlala khona. Okay. Khona umuntu oseduze kwakhe omjwayele kakhulu? Ya ukhona. Ubani? Unobuhle. Okay. Usisi wakhe. Yeah. Oh, all right. Kunodaba-ke afisa ukuthi akwazise lona. Unesicelo futhi afisa ukuthi acele sona esihlanganisa wena nobuhle usisi wakhe. Yeah. So ngicela uphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi uthini. All right. Sawubona bhuti. Saphila sisi. Ngiyaxolisa ukuthi ngikulethele amakhamera ukuthi isibindi sokuthi ngikulethele abingaso. Isibindi sokuthi ngikulethe bengenaso. Yeah. Sokuthi ngikhulume nawe kahle mhlawumbe endlini. Ungifuna ukwazisa kona ukuthi sizofuna sokhuluma ngosisi wami la. Udaba ngingazi noma mhlawumbe usuyazi ukuthi usisi wami umuntu oganile. No, hayi bengazi. Ngifuna ukutshela ukuthi usisi wami uganile unezingane nomkhwenyana ekhaya. So yonke lento eyenzakala la eThekwini angiyithandi. La eThekwini sifikele ufike ukuzozama amatoho kodwa ngiyabona ukuthi ngathi useyaphambuka endleleni yakhe. Yeah. So ekhaya unomuzi uganile unezingane nomyeni. Yeah. And umyeni wakhe udrive ama-taxi. Ngiyazi ukuthi abantu bama-taxi banombuzo omngakanani. Yeah, uqinisile. So bengingafisa ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe kwenzeke into umndeni wakho uzoyijabulela. Yeah. Nawe futhi ongeke mhlawumbe uze uyamkene ngikubize la ngenzela ukuthi u-understand. Hayi ukuthi ngiyahlukanisa mhlawumbe nginomona into ezikanjani cha. Yeah. Ukuthi la ngifuna ukuthi ucabangele impilo yakho futhi uyivikele ngoba nawe unomndeni la usuka khona ekhaya nami yakwazi lokho. All right. So la ngifuna ukuzokutshela ukuthi unobuhle yesu umuntu oright kodwa usenomuntu usethathiwe. Unomyeni wakhe. Ngenzela ukuthi uhlale wazi. Ngingazi noma uzokuphatha kanjani. Ngiyakuzwa msizwa kodwa noma yize ngangiphathi kahle kodwa ke
ngiyabonga ukuthi ngigcine sengazile mhlawumbe. Abaningi abantu abangangazisa nje. Kodwa ngiyabonga mhlawumbe ngeze iqiniso ngigcine ngazi. Mhlawumbe ngizohlala ngizengazi isikhathi esingaka. Futhi okunye engakutshela kona uyabona uNobuhle umuntu usho ukuthi ongekho right ngoba unomngane wakhe engasakhulumisani naye. Yeah. Lo mngane wakhe wena wawuthandana naye. Mina ngeke ngibone ukuthi uyena umuntu o-right ngoba akanayo umyeni yena, akanandoda eqondene naye. Mina bengibona ukuthi mhlawumbe kungcono ukuthi wena uqhubeke nalowo muntu ngoba uyena umuntu o-right for wena. Ngoba lo muntu uthandana naye manje ushadile and uzoba nenkinga ngempela. Eish, khona kuzothanda ukuba nzima ukuthi ungenze lento oyishoyo, ngisho ngiyakuzwa khona ish. Ngoba phela kungukuthi phela ish bengimthanda inhliziyo yami yonke. Ngobuhle inhliziyo yami. So kusazoba nzima ukuthi ngi-understand ukuthi use kanje. Uzozama khona kodwa kusazoba nzima. Ongicela ngalo mngane amshoyo. Kade uthandana naye. Kwenzakalani? Nahlukaniswa yini? Why usuka komunye umngane uye komunye umngane? Kwenzeka kanjani? Hayi. Bekunezindlela ebeyizihambe ekubengazithandi sisi kahle yabo. Umngane. Yeah. Okay. Mangabe ngimtshela kuwasi manje kukhona izokhona ingxabano phakathi kwami naye yabo. Base ngiyamrawula ngokuzenza ubaba kuyena mhlawumbe. Umzali wami. Wase wabona uNobuhle. Ya ngasinhlase ngobuhle. Nami ngitshela ukuthi phela hayi izinto zohamba kahle. Manje ngiyathuma singizwa kanje ukuthi awu usisi masiqhamuka isithole esikanje. Kodwa ngibonga ukuthi sengiyazi. Ubusana nama-plan amahle yini ngoNobuhle? Hayi ama-plan bese maningi kakhulu bese mahle kakhulu. Ngingamaphupho futhi into engayisho amaphupho manje amahle. Ngifisela. Mina awukazi mhlambe uma ubonile nje ku-WhatsApp postile ingane nani wathini? No ayish. Kodwa sathana nobaba wengane noma? Ish sasingazi sikhulume lokho wangazi futhi engingazise ngalokho. Yeah. Ngibengazi ukuthi nje mina yabo nayo bengakazi mhlawumbe sazongitshela mhlawumbe noma bengazongitshela ngazi. Okay. Sengifisa ukwazi lokho ukuthi nebekuphi umqondo kulento ayiyenza. Besazongitshela noma mhlawumbe bengenza ngitshela. Ngiya-understand abafi isimo ongaphansi kwaso ukuthi bongazi lutho. But ngoba usuyazi mhlambe kufanele ulungise kahle izinto zakho and kwayinawe kumasithu unkosikazi I'm sure ngeke uzokujabulela ukuthi la ehlala khona unomuntu wakhe eseceleni. So uma usuwazi ngicela sithola indlela esingalungisa ngayo. Ngiyazi kusha kuwena bungazimisele nje nanokuthi uzozwa into ekanje ngiya-understand. But ngiyakucela ngelungelo lakho ungivumele nje simfonele uNobuhle. Uzama ukukhulumisana naye uma ufuna ukenda izinto kube ukuthi ungazi-enda kusekuhle. Ayikho inkinga ngazi. Angikufuqi kodwa. Hayi no akumfonela. Okay, ngiyacela sifoniseni. Hello. Yebo kunjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Ngikhuluma noBuhle mina. Yebo, ukhuluma noBuhle Thanibe. Oh, alright. Ngicela ungiphe nje isikhathi sakhe esincane nje, angeke ngize ngisimoshe. Kunokuncane nje ngifisa ukwazi before siqhubeka. Yikho ngingakhuluma sisi ngilalele. Yebo, ngishadile noBafizi. Oh, okay. Ngila endlini zaka Black Life and ngivakashele usisi wakho. Uthe uMatha Nibe and usisi wakho omncane. So akaphathekile kahle ngenxa yokuthi uyabona indlela sophila ngayo manje la eThekwini ekubene emakhaya nasuka ningabantu abayokwenza okunye but wena usokwenza okunye ngokuthi usunomuntu wakho omusha othandana naye la eThekwini ekubene ushiya umyeni emakhaya. So ngihleli ke naye ke umuntu wakho lo omusha la ngicela ukunikeza isikhathi ukukhulumisana naye. Unayo imibuzo eminingi afisa ukuthi akubuze yona. Ngamnika ifoni sisi wami ngilalela. Okay. Tosondezela umbali. Sawubona nobuhle njani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungelo ngicela sihambe ngazo sangikhumbula. Yebo, ngiyakuzwa Lungelo Dali. Yeah. Eish, nobuhle yazi ngithola indaba ezingezinhle kahle la futhi ezingangiphathi kahle, ezingilimaza nasenhlizweni. Engangokuba mhlambe nawe angazi ukuthi ngingathini.
Lezi ndaba lezi zikanje kahle ngizokuthiwa usunwaba nomuntu oqondile suwashada nje yabo. Sokwesikhathi esingaka mina umbuzo wami sokwesikhathi esingaka ukuthi ubungangitsheli ngani ukuthi unaye umuntu othandana naye manje unaye umuntu oshadile nezingane futhi naye. Mina ngihleli ngapha nje ngihleli ngazi ukuthi unomuntu nje engisana naye kanti uyazi usuwashada usuwaba nomuzi waba yonke into. Isizathu sokuthi ubungangitsheli yini into eyenza ukuthi ungangitsheli yonke into enkulu kangaka ohlala nayo wena kuwena. Imake welungelo. Yeah. Kunento onga-understand la ne. Yeah. Ever since mina nawe sesitholile lesikhathi sesitholile akukho lula nje kanjalo nje. Nami bengisahlela zona lezo y'celo ukuthi ngibe nendlela yokuthi ngichazele lo muntu. Ukuphapha kwakhe-ke usisi wami omncane njengoba nje lapho nje kuyimanje angazi ufunani lapho uhlala naphi sokuqala ney'ndaba zami. Cha phela usisi wakho usume nje umuntu onozwelo nami futhi onosizo futhi nawe ufuna ukusiza mina nawe ukuthi sikwazi ukuthi siphile impilo yeqiniso. Yabo. Hayi ukuthi ngobe eze la beze ngokuthi mhlambe khona mhlambe uyapha kanjani no. Uzosiza nje Ngithi mina bengizokwazisa mina ukuthi umuntu nani. Ah. Wayi kumele kube uyena okwazisayo. Mina Sisithola naye phela. Mina- Ubeka-ke naye-ke vele nami njengoba seshilo-ke ukuthi nginomuntu wami, nginey'ngane, nani. hayi khululeka nobuhle nami sithi ze sizingizwile ukuthi vele wena usunomuntu wakho. Senginazi nami ukuthi nami usungakhululeka uhlazo kahle ube right uqhubeke uthando lakho mhlambe lento lizokwazi ukuthi liphilise kahle lube indlela right engivela ufisa ngawo nawe. Iy'nqumo zakho uy'thathile zi-right ngefore wena. Ukukhuluma kanjalo Lungelo akulula nakumina nje kanjalo because ngoba nawe yazi ukuthi ngiyakuthanda ne. Kodwa-ke nalokhu sishama ukukhuluma kuyiqiniso ikona nje ukuthi usesheshe wangiphaphela wangihambela phambili. Ayi engathi-ke Ngizithole endlini ngikhulume nawe Lungelo. engathi ushaye phansi uyavela abantu ngoba manje mina hayi angathi angisekho kulo nto since sengizinto kanjalo angisekho lonto mina ngeke ngikwazi ukuthi ngayiphosa ekufeni engibona kahle if mhlawumbe uyathola-ke umuntu wakho ukuthi mina nawe siyathandana sengithanda njengomuntu eyisheni uzofila kanjani esingazi ukuthi siyakhokhe. Phela lo naye lapho ubani bemtshelile. Angithi mina okwehlayo ngiye kuyena yena-ke zingala yini nginkinga kuyothola ngoba Nobuhle yabona into ofuna ungifake enkulu inkinga mina le nami ngeke ngikwazi ukuthi ngimelane nayo yabo. Angazi ngempela ngeke ngikwazi ngempela ukumelana nayo into kanjalo ngoba izongifaka engozini kakhulu ukuthi mina ngizokwazi ukuthi mina simele ngibe nomuntu womuntu kahle phela nosufana nomuntu womuntu kahle sawo usayena kahle kahle umuntu ongathi ngithi umuntu wami ngizalana naye wena usuwumuntu womuntu kahle kahle usungumndeni kahle kahle. imake Lungelo. Yeah. Ngeke kube lula kanjalo. Lolu thando lolu unalo for mina luzophela nje kanjalo. Ungakhuluma manje ngiyeza ukuthi into ukuthelo nani. Ngabe phela mhlawumbe usheshe wacabanga lokho ngaba ukwenzanga lokho kwenzile ukuthi mhlawumbe ukwazi ukuthi uthando lami nalo luzoqhubeka liye phambili lube nento esiyifunayo ngaba ukwenzanga lokho kodwa shini uhlulekile uhlulekile wena ukuba umuntu esifazane oneqiniso futhi ubone umsifazane onani nje ononembe onozwelo nonembeza kahle kahle ukuthi awusenanembeza kahle kahle. No Lungelo lalela angikagameli mina yazi. Yeah. Bengifuna ukuthi iy'nkinga zami ngizilungise ngendlela as umuntu omdala because bengazi ukuthi nengisheshe ngithatha le ndaba ngiyithi kuwena uzoba yile nto eyiyona nje manje ungakhuluma nawe. Awucaba mina Indlela ukuthi ngikhulume nawe u-understand as umuntu. mina bengizohlala isikhathi esingakanani ukuthi ngize ngazi lento noba usalinde ukuthi usafuna uqala ukhokha amandla okanye mhlawumbe urelaxe kahle ukuze mina bengizohlala isikhathi esingakanani ukuthi ngizwe lento le shumi bengizohlala ngiqhubeke ibe yisilima kuwena nje sokulesikhathi lesi kodwa ubuthi uyangithanda futhi kanti umuntu omthanda umuntu onjani. Uzeke ngathi uyakhohlwa. Uphile yena lo ube umngane wami ukuthi wena naye kanti yena wathatha kanjani after ukuthi afound out ukuthi wena ushejela nami. Phela ngeke uzofanise-ke ilokhuzane into yakho nophile yakho kuhluke kakhulu wena ususemendweni uphile akekho emendweni nawe ufana njengentombazane nje nawe njenganawe yabo. Lowo muntu ule emakhaya lo muntu ekhulunywa ngayo lo muntu engamboni nanjalo Awu. Sengathini ngimbona njalo waphela nje isangaqhubeka lento thina siyenze nawe njengoba nje vele besiyenza. Hayi Inaso sekhaya olapho nje uzongithola kahle. hayi lutho nobuhle leyo nto leyo into engiyenzeka noba ngisasho nama into engiyenzeke mhlambe bengenzeka mhlambe kuthiwa-ke awenzanga lento oyenzile kumina hayi cha mhlambe bengenzeka manje wenza okukhulu okungakhulu ngaphezu kwamandla ami lento efana ngisho ukuthi ngathi mhlambe unofana umuntu ongibuleleyo kahle kahle nje ngokomphefumulo ungikhube nje umoya straight. Yena-ke lo
Angithi yona phela vele mina nobabuhlezi wami. Thatha lo lapha. kulungile phela vele shuthi vele ubuvela umthanda vele ubuvela ungesilima vele ngithi yabo ukuthi wakhe ngingavuma uzokwenza isilima vele uqhubeka ukuthi Ufuna ngenze njani? Ngithi nje wena ngitshela nje ukuthi awusekho la mina ngikhona. ya ngikhuluma iqiniso vele ukuthi angisekho la kusakhona vele ngeke vele ngibe khona vele ngeke mina ngize ngibe ikhwapha lakho mina soze kwenzeke lokho Uyayikhohlisa nje. Ngeke kube lula njalo. Usazoqhubeka nje umthando nobuhle noma kubuhlungu. hayi ngeke Akho-ke ngiyabonga futhi sokuphusela isikhathi wena izinto emele ngizenze la. hayi Ungayivali ifoni yami. hayi kulungile noma ungayivala kuwena vele nami angisekho into engiyidinga kuwena Enjalo nje. Usacela ukukhulumisa nosisi. Yena mapusisi. Usisi wakho. Mathaniphi. Usacela ningipha imzuzu nje naye. Okay. Sawubona dadewethu. Hey, nesibindi dade. Unodadweni wena. Awu, phela mina ngithi ngizama ukulungisa wena uyalibona ukuthi ubulalizwe kodwa uyazibona. Awuzokhuluma isikhathi eside sisi. Okay, ngiyalizizwe libulelo nani. Thatha yena kulungele lo ubone ukuthi uhlalaphi naye cause mina asakudingi la kumina. Hayi ngoba naku mina kade ngifuna ilungelo. Mina ngizama Somoshile nje uzomosha uthando lami amathi gap yenza nolungelo. Wena kodwa konke lokho kuyize nje la kuwena uzokudebhisa. ekugcineni wena unomyeni nje. Akuwona umona mina ngivikela impilo zabantu. Impilo zabantu lezo ufuna ukubulela umsomunye umntwana. Indaba kungafi wena uzobulalisa omunye. Ngoba phela wena unomyeni wena unekhaya wena elifudumele nezingane zakho indawo ozomela uchithe umoshe ezinye impilo zabanye abantu. Awukwazi wena nje ukuziphatha kahle njengomfazi njenganonkosikazi womuntu. Uyakhohlwa nje ukuthi akuyona nje kanjalo. Yini engelula? Wawuzifakelani? Wawuzifakelani into yonke lento emangabe uzobona manje ukuthi akulula. Soxoxa masifike la, ngathi le ndaba idinga face to face. Ungibona. Ngiyavala ifoni ke mina manje. Ngisanezinto engizenzayo endlini. Hayi kodwa shema ubulile. Kumele ukwazi nje ukuthi ubulile. Lokho uzongitshela usungibona dade ngiyabonga kakhulu. Uzongenzele kona nokudiphiza umjolo wami. Andusayangena naye. Eish. Uma ubhekile uzokubhadela kuzobe nini? Hayi uzoza zabe right. Ekugcineni mina ngiyamsave. Ngoba naye mhlawumbe umkhonyana lakhe uzodinwa ngalendlela yokuhlapha naye agcina semlimaza. But ngizizwa kanjani after call? eish yabona nje ngizizwa ngathi impela ngathi ngilahlekile ngisemahlathini Uyakuduba sangakudubi. yabona nje Uqhubeka naye usisi wakhe kodwa futhi kule side uthi ngeke uze kwenze ukuthi mina niyahlukana. ayi mina ngeke ngize ngizwe ngayo inkosi impela ngeke ngizwe ngayo since into ayizile mina ayi ingikhombisa ukuthi ngivele nje ngikhohle ngiziqale manje ukuthi isho ukuthi ngingafana umuntu ngithi nginyaka manje ngiyele ngabe ngiyahila vele ngihile straight Nihlezi nibonana zonke insuku? Hlezi sibonana zonke insuku bese sinakho nje ukubonana nje ngaleso sikhathi leso yabo Uzozama ukugqiba uthando uhambe uligqiba somewhere. hayi ngizozama kumele futhi kumele ngizamile vele Okay. kumele ngizamile ngoba phela into engizoyenza sekumuntu womuntu angeke ngithathe umuntu womuntu lokho ngabe sengikhuluma umthetho Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi nje ukusilalela. yebo Bese asikulawuli asikutshela ukuthi enza ini but ngiyacabanga ukuthi nawe ukhule ngalendlela ukuthi uyakwazi ukubona u-wrong no-right. yeah Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Lapha ekhaya nizizwele nani ukuthi kuhambe kanjani and kuthanda kuba nzima because uma ngase kuthiwa ngempela ubabushezi uzibambele ngokwakhe usise engakafiki engakamxwayisi ulungelo engakamtsheli lutho. Mhlawumbe bengenzeka isibhicongo kwayinathi bese ngeke sisaba ukuthi singasiqala ngakuphi. Kodwa ke ulungelo ukubekwa kwasobala ukuthi ngeke yaza kwenzeni. Uya understand njengobhuti okhuliswe kahle ukuthi umfazi womuntu akathintwa. So ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.